Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel igama uPastor Welingi. Siyabonga nje ithuba lokukhuluma nawe kwi-channel silethe udaba lamaphupho. UNkulunkulu ke kulonde kubusise wherever you are, whatever you touch, engathi ngabe impumelelo. Ngani zakwethu, abanye abantu bazolindela ukuthi uma bebhalile sibaphendule same time, sibaphendule quick. Guys, angeke kwenzeke lokho, impossible, because we are also busy. There are certain things ezenzayo, siyafunda, senza lokho nalokho akuningi. So umuntu umebhala ufuna kulindela ukuthi kungenzeka singamphenduli ngalesikhathi alindele ngaso, but sizozama kancane. That means inamba siyishela ukuthi you can also call, so ukufona kulula. So if you see ukuthi asiphenduli phela, ba thatha inamba ufone, yayibona, because angeke guys sihlale on YouTube 24/7 trying to respond to people, because uningi ufuna sikweze eceleni, yabona. Sicela ukuthi usubscribe, sicela ukuthi like le video, sicela ukuthi ke at least ucontribute nawe ngane ukuthi phela kona ke channel ukuthi ikwazi ukukhula, nanokuthi to show some appreciation or to show that maybe content siletha kweni iyakusiza phela ngane kwethu. Ulakhiwa kavulaka ukuthi ngicela ukubuza la kusho ukuthini uphupha ke uthenga istandi kwenye indawo. Ngiyabonga. So la siveze kanje, kungasho into ehlukahlukene uphupha ke la uthenga istandi noma uthenga umhlaba, indawo, uthenga indawo noma uthenga isiza. Ngisho ngaya ngathi usensa lephi igama, umunye ngathi stand, umunye ngathi isiza, omunye ngathi nje indawo, umunye ngathi umhlaba, so umunye ngathi land. So number 1, umuphupha indawo sithathe njengophawu luhlu umuphupha uthenga indawo, ngoba lokho kungasho ukuthi uphokophele phambili futhi unenhlakanipho, unolwazi nengqondo kanye nekhono lokwazi ukuthatha inqumo eziphusile futhi ezizokuphumelelisa empilweni. Proverbs 31:16 ithi ke she considers a field and buys it. From her earnings she plants a vineyard. Number 2, futhi kumuphupha indawo sikuthatha njengophawu oluhlu uthenga indawo, lungabe lusho ukuthi usuke uzothuthela nje kwenye indawo kungekudala. Genesis 33:19 ithi ke for 100 pieces of silver he bought from the sons of Hamor and the father of Shechem the plot of ground where he pitched his tent. Number 3, kwesinye isikhathi umuphupha uthenga indawo uphawu lubi olungasho ukuthi usuke uzobhekana nesimo esibi, esinzima futhi esingalindelekile, esizokuphoqa ukuthi ke uthuthele kwenye indawo usuka lapho ohlala khona njengamanje ungathandi noma ungazimisele. Number 4, umuphupha futhi indawo sikuthathe njengophawu kakhulu uma uwenqaba ukuthengisa indawo yakho, ngoba lokho kusho ukuthi uzokwazi ukuvikela nokugcina ifa lakho noma ukugcina izinto eziligugu kuwe kubantu abazozama ukuzithatha kuwena ngodlini noma ukuthi beze namacebo okusithatha noma ukuzama ukuzidla. Leviticus 25:34 uthi ke but pasture fields of their cities shall not be sold, for that is their perpetually possession. Number 5, umuphupha futhi indawo sikuthatha njengophawu oluhluma uphupha uphiwa indawo, lusho ukuthi ke ubuqotho bakho buzokulethela impumelelo, ukuchuma, ukusimama nozinze empilweni esikhathini esizayo sethu. Psalms 37:11 ithi but the humble will inherit the land and will delight themselves in abundant prosperity. Number 6, siphethe ngokuthi umuphupha indawo futhi uphawu luhluma uphiwa indawo lungabe lusho ukuthi kuzothuthuka nokuthi lindela izinguquko ezinhle ezizayo empilweni. Genesis 15:7 ithi ke he also said to him, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to take possessions of it. Siyabonga ke beliloko besikubheka nje ngoindawo, ngestandi, ngesiza, ngemhlaba, ngendawo ngathiwa mhlawumbe uyayithenga noma uyayiphiwa, uyayibona ukuthi nako singakubheka ngayo. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe nokuyakha le video. May God bless you. Nana wethu. Kuleka kuyo Jesu